Ayazangidini intombazane eTexini. Iyakhuluma iyalanda sesilalele yona. Ihleli la eduze kwami. Ngiyayicabangela ngiyinika iminti yachephisi ukuthi ihlafune. Ithi no thanks. No thanks kanjani isinukusela ngomlomo. Khona into enganqatshwa nje. Umuntu nje mekunika iminti noma ekunika into yokulukisa umlomo khona asuke ezwini. Awusuki nje umuntu ongamazi umuphi iminti ungasiwanga isitampo. Nani nje la umuntu bengabe ninika into yomlomo niyithathe. Ngoba abanye benje behleka nje. Khona sebephatheke laba abahlele emaduze. Anofunda nje ngempela ukuthi nilalele.